Ngizothanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke funeze my brother's keeper. Before nje ngihlale kodabeni ngicela ke mbukele ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngiphethe kamathize my brother's keeper, izinto nje okumele kuzilindele lapha kwi my brother's keeper kuloke leli week esikulona. Sola ngizoqala ngendaba ke thinta uMamchunu, uMshengu naye ke lapha uDoreen Majola. Kumathiza baveza ukuthi ke uMamchunu uzothola ke isithombe sikaMshengu naye ke lapha uDoreen Majola, isithombe sabo sakudala ngenkathi ke besathandana. Ukuthola ke isithombe yena kuMamchunu kuzomzwisa kubhlungu. Okunye kabakuvezile lambukeli baveza ukuthi ke uDoreen Majola uzofuna ukuthi ke yena benomshengu bebuyelane, uzotshela kuMshengu ukuthi ke usamthanda and futhi ke naye uyazi ukuthi ke uMshengu usamthanda and ucela ukuthi ke bebuyelane. Ngidlule ngiyelapha kunqubeko laba veza ukuthi ke unqubeko uzothola ukuthi ke ayisekho imali yokuthi ke khokhele amaloya. Kuzothi akahlanye kunqubeko mayethola ukuthi akusena mali kwi-account. Okunye ke abaphinde bakuveza ke lambukeli baveza ukuthi ke uMshengu uzoshintsha umqondo wakhe ngokusiza yena ke lapha unqubeko. Ngidlule ngiyelapha kuDonga laba veza ukuthi ke uDonga uzozama ukuthi ke lungise izinto benaye ke lapha ukhathazile. Baphinde baveza ke futhi ukuthi ke uDonga uzobeke seproposer futhi kuyena ukhathazile. Aphela lapha ke mbukela amathiza ayo ke my brother's keeper, izinto nje ezibalulekile okumele uzilindele kuloke leli week esikulona. Yizo ke lezi mbukela engikuphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazi bongela.